Bokhokho nokhokhokazi sikhumbuleni, makukhona esikonile siyacela sembuleleni. Ngizwa bayakhala kamakhelwane ngabe naye isimbuleleni. Bokhokho ngiyabuza okwenyoka isusa esidala iveza esisha ngiyabuza. Kungabe seyisona sikhathi sokubhubha komhlaba lesi? Izolo besikhala ngengculazi sifasazi, namhlanje sibulawa ngubhubhane ukuvete. Asazi luvelaphi, abanye bathi luvela phesheya eShayina. Abanye bathi umkhuba kaSathane akekho owaziyo. Omunye nomunye ukhuluma okwakhe sonke kasazi. Namanje kasazi noma luzogcina liphelile noma thina sizogcina siphelile. Omunye besinayo izolo namhlanje akasekho ofihla omunye sonke siyafa. Abaholi bayahola kodwa abasiholi ngokweqiniso. Kuyacaca ukuthi nalenkece bayidla bengasebenzile. Bathe asifake izamfonyo sihlale ezindlini singaphumeli ngaphandle. Thina ngaphandle kokuziphantela, ngaphandle impilo kayikho. Kuyacaca sizobulawa indlala esikhundleni sokuvete. Impela lolu bhubhane ludla silaza ludle fumuka. Sonke siyemuka. Thina besabheke kusasa eliqhakazile kundodakazi wasishiya ngokukhulu ukuzuma. Nexhegu nalo likhwehlele kabili kathathu maqede laqonda ishoba. Abalaphi bendabuko abangakobokudabuka nabo sebayadabuka ngokulahlekelwa imiphefumulo engenacala bebuka. Angithi bancishwe ithuba lokunyanga lona ukuvete. Ukube umthetho uyasebenza ngabe ngimvulela icala uhulumeni ngokungasinaki. Manje lutho ekugcineni kungaboshwa mina ngokuvulela uhulumeni icala. Kuthiwe yimina onecala, ekubeni kunguyena onecala. Sigcine sesithetha icala lokuvula icala.